U-Andisiwe Ngaleka uvuka kusempondo zankomo emkhukhwini wakhe awuqashile ahamba amakhilomitha amathathu ukuyomba ngamapiki namafosholo ngethemba lokuthi uzothola ithambo lothandiweyo bakhe okuyingane yakhe unina udadewabo nomshana. So ukuthi bayephi asazi nathi. That's why sicabanga ukuthi mhlambe ngenzeka ukuthi bagqibeke la ebaleni. Nakuba sekunesikhathi uqalile lo msebenzi ubengakabi nenhlanhla. Unzima ukulala. Angazi ukuthi ngicabanga ngini. Lokho ngenzayo nje sengiyenza nje angazi ukuthi ngicabanga ngini. Every day mangifika la ngifika ngathi indawo entsha. Ngithi sengifunile kuleyo ndawo. Ngilahlekelwe ithemba ngiqale enye futhi indawo. Lento le ibhlungu every day. Usizwa isoka lakhe uthi uphiko lwabezitsha zamaphoyisa alitholanga lutho uthi le ndawo isidinga ugandaganda ombayo. Ngahlala kancane ngaphinde ngabuya sengibona ukuthi angikhona ukuhlala ukuthi ngirelax abantu bengingaveli ngayitshela ukuthi ithike sizocinga la ebaleni sifune sizikholise nathi ukuthi abekho na. Ngaphambi kokuthi kuphele inyanga uNgaleka kumele abuyele ekhaya eEastern Cape njengoba ingane yakhe neminyaka esishiyagalombili isiphuthelwe isikole inyanga yonke. Ngiyathemba ukuthi mhlawumbe sizobathola. Bangu-87 abantu abangakatholwa. Eindabeni ze-SABC nginguvusi Khumalo eThekwini.